Makhosi amakhulu. Siyabingelela nje abantu bonke emhlabeni. Siyababingelela abantu bonke emhlabeni wonke. Obingelelayo uyena uDr. Mhlongo. Siqala usuku-ke, masiqala usuku size senze nje. Siqale ngokuthi siphe imfuyo. Ngenxa yokuthi ukwazi ukusiza abantu, ungakwazi ukukhuluma nemfuyo. Into yokuqala nje ukwazi ukukhuluma ney'lwane, njengoba ubona nje sikhuluma nazo iy'lwane, siy'nika into esiyifunayo. So-ke ukwazi ukufika la siyazipha nje ngicathi uyabona nawe ukuthi into yokuqala ukuthi wazi ukuthi imfuyo inakekelwa kanjani khona uyokwazi ukunakekela abantu bakho obalaphayo. So-ke kubhizi la egcekeni kuyasetshenzwa ngendlela emangalisayo. Ekuseni nje sivuke ngayo ibhizi ngoba abantu bahluphekile. Labantu esibasebenzayo abantu balebe olusikisiki. Umndeni nje ofikile ozofuna ukusizakala ngendlela nawo emangalisayo. Siyathembisa ukuthi konke sikuthinta ngesandla kuvamisile njengoba ubona kuphithiza nje umakhosi begijima ingenxa yawo umsebenzi wedlozi. Kuyasetshenzwa kubhizi namhlanje la edlozini kuyayaluzwa kwenziwa yonke kuyayaluzwa impela ngendlela emangalisayo. Kuyatatazelwa, kuyagijinywa kubhizi. Bamba ibhodwe ngapha libuyele emlilweni, alibuyele emlilweni ibhodwe. Kuyayaluzwa nje kuyaphithiza kubhizi. Sivuke ngayo nje ibhizi ekuseni. Asibambe nayo inamba 083406 8658 083406 8658. Wena wazi ubuhlungu besicathulo nokuthi empilweni udingani. Siyaphakamisa senza konke silapha amagceke okukubethela lokho sizokwenza konke okumangalisayo okudingwa abantu 083406 8658. Cela ungakufihli-ke lokuthi sine-special ngomhla ka-7 kuDisemba. Siphakamisa abantu, izinto ziyenzeka, uyobe uyilokhuzana u-4,000 rand, uyobe u-4,000 rand, 5,000 rand mese uyobe u-5,000 rand. Isithwalo lesi sewasho basaziyo kuyisona esidume ngaso la ekhaya. Lesi sa-30,000 sobe siwu-15,000. Uyabhukha ngemali eyi-1,000 kule namba le 083406 8658. Wena uma ukuthi unenkinga yokuthi awazi nansi kukhulunywa ngani, mesane ungene khona ku-YouTube uthi Dr. Mhlongo mase uyayibonakalela amavidiyo, noma uthi Mkhulu Mhlongo mase uyabona ukuthi sibonani. Kodwa sikhuluma ngokuphakamisa abantu ngoba emhlabeni esiphila kona inkinga ababhekene nayo abantu imali ayikho. So uma ungekho imali ulahlekelwa umndeni, ulahlekelwa iyona yonke into. Bazi bamthathe noma ingane yakho bamthathe unkosikazi wakho, kodwa ngamsukwana wazi ukuyimela waba indoda. Ngiyaqiniseka ukuthi akukho mina oyokuba nenkinga yakho. Wena unenkinga yomama, unenkinga ekhaya, unenkinga emndenini, unenkinga kuphi izinto ayihambi kahle. Siyaqinisekisa thina ukuthi izokwenzeka lento esiyifunayo ngendlela ekufanele kwenzeke ngayo. Izokwenzeka lento esiyifunayo ngendlela efanele kwenzeke ngayo. 083406 8658. Kunjalo akujiki futhi. Emakhosini nakho-ke sikuqalile sikaMhlongo la Umhlongo TV lo okhulumayo Sanelisiwe. Sibabambile nje ekuseni kusabhizi impela. Nabo-ke bayasebenza. Ngizobamba nje omakhosi abambalwa la ngoba basabhizi, sengisaba ukubaphazamisa nami. Sesikhona-ke ekhaya nangomkhulu lapho ekhuluma nabo makhosi, Nkosi yami. Emakhosini sanibona. Makhosi. Yaxolisa ukuniphazamisa. Amakhosi asike sikubambe. Umakhosi ubani lo? Umakhosi uKhathula Elisikisiki. Elisikisiki? Makhosi. Makhosi amakhulu kuyasetshenzwa. Kuyasetshenzwa Elisikisiki kakhulu. Ngiyahamba kumanje ngelisikisiki ngiyosebenza. Uhamba manje? Ngihamba namhlanje nje ngelisikisiki ngiyosebenza. Makhosi kunjani ukuhlala la kwaMhlongo? Abanye abantu phela bake babhekisise emulashi. Kube mnandi kakhulu ngithwase lana nje. Ngisathwasa ngithi mhlawumbe okanye ngina-4 years sengiphumile. Ngihlale kakhulu kamnandi kabi la ekhaya. Ngihlala nomkhulu Mhlongo ngithwasa la ekhaya. Ngiyasebenza nje kumanje, akukho nje okubi. Nginamathwasa, ngiyasebenza, ngiyabethela, ngiyatholakala. Makhosi.